Kulo kuDukhala sengikhona sengiphathi kuyona channel yakhe hamba phambili inkezo mina kumfeza ngintuthu ngakhumalo bathi ilast bona amakhomenti mhlawumbe ukuthi usemusha like ngizophinda ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke ngoba soloku sikhona njalo esilethele indaba ezishisa bhe okuyizona ezihamba phambili. Lo dabeni ke esiliphethe namhlanje siniphathela udaba lensizwa yomsakazo ukhuze FM neduma kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana ngamaklip ewasabalisa enkundleni zokuxhumana lapha bese ya trend lapha ungizo umfoka mchunu lapha kade sifaka zonke enyameni kulensizwa okwagwadla kuye phambilini kuJomo Sibiya kuze nje ngemuva ukusabalala kwevideo iyalensizwa ekade igeza inja yayo ke lapha ungizo mchunu ubese azibeka phansi lapha waseyiphawula ngawo le video asho ukuthi inja igeza enye inja yaqala ukubona inja igeza enye inja lapha kodwa lo mhlawumbe ukuthi engande kakhulu ake ngivele ngidedelona le clip yakho ngizwe emchunu lapha uzwele ukuthi uphawule wathini ngalolu daba. Ngase ukuthi ke izona esihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke bese ningilandela futhi ku Facebook @rednkezo ZA nisiphatha kahle nosuku mnandi ngithanda kakhulu. Hayi thuma mina Dividi mwakwala mfowethu ngivumeni kanjani wethu ibongo zami lezi mina ngumshayi wenja ihambe yokona kobunquthu iphinde yogeza enyinja izinja ziyagezana manje mfoka mchunu hawu manje izinja ziyagezana kuphelile ngale nququqa manje Zikhala impela ke manje izinja ziyagezana manje yafuneka ama pitbull wena awuvuma wethu ngiswe awuvuma wethu ayishaya inja yahamba yokona kubo yafike yageza enyinja awuvuma wethu ayishaya inja yahamba yokona kubo yafike yageza enyinja uzinja ziyagezana ziyagezana izinja ziyageza ziyagezana izinja ziyagezana ziyagezana izinja ziyagezana